Bakuphatha bakuyenza njani? Yo, it's no, you know we're outside nobody namhlanje. What is your type, Fethu? Umuntu nje mfethu okahle silenda mfethu. Yeah. Njanje. Thini type yakho? First mina ngithanda ama-yellow bone. Hayi kodwa umuntu oneshwab. Uyithandela ama-yellow? Yeah, shanty. If your girlfriend won 1 ticket to go see J. Cole, would you let her go? Yeah, benze iphumela ngiyambona futhi ngiyayithemba ngiyazi ngeke ijole ngaphandle kwami mfethu. Wena Fethu? Hey, futhi ngeke. Amantombazane ayathanda abantu abanenkani ngeke. Iskila samba ngeke. Space killer. Oh, yabona. Amantombazane izinto bese mina ngeke. Sayi, kufanele amanda ngeke. Dead. Bakuphatha bakuyenza njani? Sengiyalo phela. Ngiyayibona first, ngiya-analyze. What is 7 times 5? 7 times 5. Sure. 35. 7 minus 9. Baza kubizwa lezi. 7 minus 9. 2 mfethu. How many provinces are in South Africa? 9. 9 first. 9. 9. Oh, ngobani? Ngoba ngize nawe futhi umuntu asangazi. Sangazi. 9 ngoba ngize kuthiwa 9. Nawu usho 9. So bungasho noma yini bese. Yeah, ngisho kube kuthiwa 6. Akuzothini? Akabe ngicabanga 3 ngoba ngakho ukuthi ama-capital city lawo. Oh, ucabanga u3 wena. Oh. Konfuna ukusho Fethu, salute. Salute. Futhi ungatrend kakhulu. Ngiyazi 13. Yabo.